Political score ngamabhokobhoko. Abantu mabenze kahle ingane leziyana, mazenze kahle ingane, azenze kahle ayingconywe, yabo. Nimtolekele nowesiphuphula ezasisazi nesiZulu, yabona, ukwazi isiNgisi kuphela, ulimi lokubo walwazi azi lutho nje. Futhi ngiyakuzwa ukuthi uyapaqa nje ukuthi uzala kwaZulu, phethe mina la kwaZulu. I am the border gate. Uyolayisha wona amashangana angakini uwafake laphana emabhida, anginankinga ke nalokho. Kodwa laba bakwaZulu uyobacela kimi, uyobacela kimi, uyangizwa? Uzochachaza lapha uba kasungibone mina ngakini Limpopo. Uhlulwa yini ukubuya le uyolontsha ngakini amadlozi akini ezokuzwa kangcono lele koseshakho? Hambe koseshakho wena, hayi la uzosiphaphela la kwaZulu. La bantu bakwaZulu laba bezwa ngathi futhi uzobathola kithi uma ubafuna ukuthi uchaze ukuthi ufuna ukuthini, ufuna ukuthini. Khuluma isiZulu, angikuzwa mani. Hawu, esidakelo kuwe thina. Amabhokobhoko a-right nje, enza kahle 100%, akekunconywe nje. Uma uba ufuna ukugxeka amabhokobhoko, akufanele ukusukele lokho engawineli wena cup, engenze lutho. Sikubonele ukuthi ucha, hayi, shuthi kunento ofuna ukuyisho. Hayi, uzoqina, uyaqina fusak fusak lento ephantshile le. Wena Malema, wena ucabanga ukuthi usile wena. La kwaZulu kayikho insizwa eshangane, khohlwa, ayikho insizwa eshangane. Yithi insizwa la kwaZulu, akudlalwa la. Njengoba wawusho ukuthi these people are not dangerous, futhi ungaphawuli ukuze kweqe ukukhuluma ngamaZulu, ngoba siyazi ngisho, asazi ngisho isilo sangakithi, akaze sibone lutho, asibone lutho. Ucabanga ukuthi abantu bakuzoziphukuphuku, uzohamba usineka, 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 abazothola ivoti labo? Ngeke, uzobathola la kithi, la kithi uyozwa ngathi, bozwa ngathi abantu bakithi kwaZulu. Yebo, ziyamazi umelusi. Bese ngithi-ke ngane zakwethu-ke, namhlanje ngihambela indawo ey'hlukahlukene. Ngizobe ngilapha kuSomnandi Festival Olundi, ngilapha e-Zero DB laphana kumfo kaMakhoba eNquthu, sijabula khona ngane zakwethu. Bese ngiya eScott lapha.